Sekunjalo babukela emakhaya saphinde sahlangana futhi kulona uhlelo likaMboni Dube. Lolu hlelo-ke babukela emakhaya niyalazi, liveza izinyanga, liveza abathandazi, liveza nezangoma, liveza bonke abantu ongabacabanga abakwazi ukusiza abantu ngey'ndlela zesintu. Namhlanje babukela emakhaya niyabona futhi ukuthi sibuyile kulona uhlelo siphethe umkhulu ubaba uMbutho. Babukela emakhaya-ke uMbutho siyamqala namhlanje, siyaqala ukushutha naye kulona uhlelo lelu. Babukela emakhaya ake simbingelele ubaba uMbutho naye simamukele, sizwe ukuthi yini konje asiza ngayo abantu, nathi singasizakala kanjani uma siye kuyena ubaba uMbutho. Sawubona baba uMbutho, siyakubingelela. Baba siyezwa bathi uyinyanga mthandazi, siyakubingelela nawe baba, sicela ukuzwa namhlanje ukuthi ngabe ninjani. Siyabingelela ababukeli, siyabingelela endla nasezansi, siyabingelela bonke ababukeli abathamele uhlelo kaMboni na-TV namhlanje. Yebo. Kunjalo. Ababukeli emakhaya-ke singakochazi nje kakhulu baba uMbutho, sicela ukwazi ukuthi baba uMbutho konje yena yini asebenza ngayo, asiza ngayo abantu. Singakubuzani nje kakhulu imibuzo yaphambili mkhulu, ake sizwe ukuthi yini wena osiza ngayo abantu, basiza ey'nkingeni ey'kanjani? UBambutho uyahlola, uBambutho uyalapha kanje wasewuchazile mfowethu Dube uyinyanga mthandazi. uBambutho uyakulapha i-stroke, uBambutho uyakulapha uzifo zonke, uBambutho uyabethela, uBambutho uyabhabhadisa umsebenzi awenzayo. Kodwa zonke iy'nkinga ey'phathelene nabantu emhlabeni nje jikelele kuyatholakala lapha ekhaya kaMbutho kukhona. Yebo. Okay, ngoba nge-understanding yami mina lana baba uMbutho ukuthi umuntu oyinyanga uyasebenzisa imithi njengokusho nje ukugeza nakho konke lokho okunye uyabethela. Ngicela ukuhlukanisa-ke mina ngokwami njengamanje ngifuna ukubuza kwikamero lokunyanga nakwi-department yomnyanga ngiyibeke eceleni nje yokuthandaza ngoba ngiyeza ukuthi uyinyanga mthandazi, uthandazise ngala. I'm sure kunendlela owenza ngayo nje ukusho uyabhabhadisa, uyalukhuza, uyaprofitha futhi into njalo. Ngicela ukubeka eceleni-ke lokho, eceleni naloko kunyanga ngikubeka eceleni, ukuhlukanisa ngazi noma ngenza kahle yini, kodwa ngifuna ukubuza imibuzo nje esimayelana nokunyanga okwamanje ukuthi njengoba usikhuluma ngokuthi uyabethela, ngicela ukuzwa nakuphi okunye futhi baba uMbutho okwenzayo khona la edepartmenteni yokulapha. Siyabonga umbuzo, njengoba sobuzile kahle nje, njengoba sithi siyabethela sikubecela ukubethela. Siyaqinisa, siyabuyisa kanjalo impahla esuke intshontshiwe, siyalapha futhi umuntu osuke enezizwe imfumfunyane kanjalo, silaphe kusho futhi abagula ngamakhanda, inhlanya kanjalo. Konke la ekhaya kaMbutho kuyatholakala lokho khehle. Okay, baba ngithanda le yokulapha-ke ufufunyane. Ake ngime sime nje lapho sibuze kancane ngofufunyane ukuthi konjwa ufufunyane liyinto ekanjani ufufunyane, ngoba kunababukeli lapha emakhaya abangazi ukuthi ufufunyane isifo esinjani sona leso. Asikhuluma ngofufunyane sikhuluma ngomuntu osuke eshawe ngezizwe. Yebo. Umuntu ohayizayo, ngoba umuntu ubephephethwa indoda yakhe ebusuku labayikhafula kanjalo. Yebo. Njengoba siyizinyanga sibuye sikhiphe imithi kanjalo, sabantu abakhafula kanjalo iy'ntombi zabo. Asuke umuntu ayisuka khona ehayiza ibhadi, sekuyimfufunyane-ke lolo. Lento esibiza ngazo-ke izizwe, uma uthi uzokhumbula ukuthi ngeke ngakhuluma ngezizwe. Sekuyizona-ke izizwe-ke lezo-ke. Bese siyakulapha-ke futhi siyazikhipha, siyaziqeda futhi lezo zizwe lezo ey'njalo esuke zihayizisisa, ngapha manje isuke ingasakwenzi umuntu ebantwini, usungasakwazi ukucabanga ngendlela efanele ucabange ngayo. So suyinhlekisa kahle wena. Injalo mkhulu. Ufana nomuntu ogula ngekhanda, ungaguli ngekhanda manje. Yebo. Hayi, ake ngiphinde ngikufake futhi omunye umbuzo lana baba ngazo izizwe lezi, ngoba siyathanda ukwazi ababukela emakhaya ukuthi uma umuntu enezizwe kusuke kukanjani. Manje ngoba uthi baba lento kusuke kuyinto ufaka umuntu ufana nje ukuthi uyahlanya ugula ngekhanda, ngifisa ukwazi-ke mina ukuthi kubantu abanenkinga yokuthi mhlawumbe umuntu yena akaguli-ke ngekhanda, kunenkinga mhlawumbe kunesoka elimkhafulayo noma kunentombi emkhafulayo, manje akayifuni lento le, akayifuni lento eqhubeka, kodwa iyayize iyenzeka kuyena ngoba phela angithi kuyenzeka ukuthi izizwe lezi kube khona abantu abayisebenzisa ngendlela yokukhafula ngale yokuthi indlela yokuthi bayakugulisa, bayakuphazamisa ikhanda. Ngifuna ukwazi-ke mina la mkhulu ukuthi ma kuthiwa ngempela nangu-ke umuntu usefuna usizo la, uthi ngicela ungimisele lezi zinto eziza ngimina, nangu umuntu engikhafula nayi intombi engikhafula noma nali isuka lingikhafula, uyakwazi ukuthi umsize ngendlela yakho nawe.
Ngibuza lokho nje kuphela mkhulu. Ikona impela nje kukahle impela nje mkhulu ngiyawuthanda futhi umbuzo siyakwazi ukublokha lokho njengoba sikhuluma ngezizwe ngoba izizwe suke kuyimoya lesi wesikhuluma ngayo lesi uhlukumeza lowo muntu lento ishoyo kungaba umuntu wesilisa kanjalo kungaphinda futhi kube umuntu wesifazane kanjalo lento siyakwazi ukuyilapha iphume ihambe iqhashe asale umuntu ewumuntu iphinde la ivela khona siyakwazi futhi nokuthi sizikhulumise zizisho zona izizwe lezo ukuthi ziqhamuka maphi zifake ubani zifuyele ubani bese le iqhamuka khona mkhulu kuba njalo mkhulu. Ngiyayithanda kakhulu le mkhulu ngoba ababukele emakhaya banazi inkinga sineyinkinga lana eminyango mkhulu ziningi inkinga esinazo baningi abantu abaneyinkinga angazi ukuthi umuntu uzoyinqanda kanjani mhlawumbe kuneso umuntu nje elimusho ukumduca limfuna abuyile manje mhlawumbe lisomgigizela umshado wakhe mkhulu noma mhlawumbe umendo wakhe mkhulu manje ufuna ukuyimisa yonke lento mkhulu angakwazi ukusizakala la ekhaya ke mkhulu la kambuthi sengiyezwa mkhulu ngangifaka omunye umbuzo futhi la mkhulu manje ngifuna ukweqela ngalana mkhulu ekutheni umthandazi mkhulu lana ke mkhulu ekuthandazeni ngifuna ukwazi ke mkhulu ukuthi makukhona umuntu onenkinga mhlambe ufuna mhlambe ukugezwa ufuna ukukhuculela amabhadi ufuna ukwenza mhlambe indlela yokuthi aphumelele empilweni noma ufuna ukuyolanda inhlanhla mkhulu futhi ukuthi nje abe musha mkhulu abe umuntu omuhle ofresh mkhulu uyakwazi naye mkhulu ukuthi umsize ngayo le ndlela le eyokugeza yakho lo osuke mentioning ukuthi uyayenza mkhulu. Ukahle kakhulu mkhulu umbuzo siyakwazi ukwenza konke lokho when it comes aside ukuthi fana hamba yogezwa ngoba yonke into sesiqale sibheke phansi kuqala kwabadala ukuthi masuke imi kanje iyayifanele senze ngayiphi indlela kwenza ukuthi singashaya ikhehle finder ngoba manje abantu abanemoto uyabheka sekugcwele ufinder bajaha ukuthatha imali zabantu uthatha umuntu asizakale ekugcineni so into sesiqala sibheke phansi nomuntu osuke esekhaya esigodlweni sesimiyale ukuthi hayi ndoda amadoda ayisiqale sibheke lento ukuthi imi kanjani kuyima senza into okuyiyona singashayi ufanakalo singashayi ufinder asenze into eyiyona kodwa siyakwazi ukubasiza sibageze abantu sibakhuculula amabhadi abo sibakhuphulele futhi kanjalo nesithuko ngoba abantu beyithunga kubona bonke abantu abaphiwa umnyaka nomngoma kodwa abantu bahlukahlukana ngokuhlukahlukana kweziphiwo zabo so siyakwazi ukwenza konke la ekhaya kwambutho sikubheke okukamoya sikubheke ngokwedlo sikubheke ngokuhluka kwendlela zakhona. Ngiyayithanda indlela ochaza ngayo ngoba kwethi isikhathi mkhulu omunye umuntu kafike esethatha umuthi esehamba nawe ebheka le kanti abanye mkhulu kunomuntu okathi mkhulu yena inkinga yakhe umuthi awumsebenzeli amsho ukuthi mkhulu mase usushayile lapha kwezakho nawe wabuza kwabakini wabuza kwabaphansi wabuza kwabadala kuyavela nalokho umuntu mefikile mhlambe lapha esigodlweni sakho ukuthi no wena umuthi kahle awukusebenzeli uke wenze njani ke mkhulu umuntu onjenga naloyo waphela ziyenzeka izinto mkhulu abathandaze kwesinye isikhathi baba namanzi baba nezinto neziwasho baba nento okunikeza umuntu waphela mhlawumbe umuntu ongamsebenzeli umuthi uzomsebenzela noma amanzi azomsebenzela kanjalo mkhulu awuphinde futhi ungikhanyisele lapho ngizwe mkhulu. Uyabona nje mkhulu wami uchaza kahle futhi noma ubuza kahle umbuzo wakho uyabona khona umuntu othatha usebenzisa umuthi uthola ukuthi umuthi uyasebenza ngale ndlela ukuthi uyasebenza kodwa ngokuthi yena ayenzokwenza umzekelo nje omncane umfishanyana ozothola ukuthi mhlambe ekhaya kubo noma la azalwa khona yena lento kuthiwa ukuthi ongasetshenziswa at all inhlobo so sekufanele singena kanjani manje singena ngoba manje ngapha ngasesithunyweni sesisebenzisa manje ini isiwasho-ke manje okuyinto ekade injani ekade ivele isetshenziswa kuphi ekhaya emuva so yingakho ngithi into kufanele siqale siyibheke kuqala singathi ngoba siyinyanga siyasebenza bese sijaha ukuthi hayi ake ngasephaketheni abantu umuntu asale ngemuva enjani ekhaya mkhulu akasizakala so sesiqale siyibheke-ke kanjalo ukuthi lo udinga simsebenze ngomuthi lo udinga ukuthi into yakhe sigeze ngesithunya kanjalo bese kuhlukana lapho-ke kehla iyindlela ngokushiyana kwazi indlela kodwa kuyasebenza ngomuthi kalama kusuke kufanele sikusebenzele umuthi kusebenza futhi kungena futhi kwikhathegori ukuthi hayi no asihambe siyokufaka edlozini esithunyweni noma emanzini kanjalo kufanele sikusebenzise ngeyiwasho ihlukana kanjalo mkhulu. Ngiyacela nje mkhulu ukuthi usale usuyishiya inamba ngoba le ndlela yokuchaza ngayo amsho ababukeli bayayithanda singaze sikhohlwe nje ukuthi uzotholakala kanjani ngicela usale usuyibiza emoyeni inamba ya mkhulu usale sebeyathatha ababukeli beyibhala phansi. Siyabonga kwambutho otholakala endaweni yaseFracom eDanganya ngawaceba esitolo noma ngasenyewele noma ngasejabula hardware inombolo wena ocinga atholakala kuyona 2067 645
Ibesicela ngo-424 ekugcineni. Siyabonga ababukeli. Ungayiphinda futhi mkhulu. Siyiphinde inamba 067 64 56 424. Siyabonga ababukeli. Hayi babukele emakhaya nayizwela umkhulu uyatholakala khona la kuyona inamba lesi uzoyibhala khona la ngezansi. Utholakala kuzona zonke iy'nsuku namshayele nje uzwe ukuthi ungabe umi kanjani la khona uzothatha nawe mhlawumbe odinga ukuthi ukuthathe lapha esigodlweni sakhe okuzokusiza kukuphilise. Mina-ke umbono kaDube sengiyaphuma futhi uzohlangana ngevidiyo ezabo ababukele emakhaya ningakhohlwa u-28 to mhla ka-2 kule nyanga ezophela nje mina ngizobe ngithunywe uyena umkhulu uDr Dube yilaphayana eCape Town eKranfontein kwamakoti eWallasdina lapha kwamakoti i-taxi rank ngizobe ngiphethe zona izinto zamkhulu uDr Dube. Niyamazi ukuthi uDr Dube babukele emakhaya uyena ozobe ngithumile ngizobe ngikhona laphayana engithume nginikeza abazobe befikile bezodinga ukuthatha izinto ezinye futhi lapha kuyena umkhulu uDr Dube. Bakumbutho ake siphume manje mkhulu sivalelise ababukele emakhaya siphume kanjena mkhulu. Siyavalelisa abalaleli, siyabonga abakude kanjalo-ke futhi khona iy'nhlelo izinto sezaba khona mawusuke ukude ngoba ngiyathola inamba njengoba siyishilo inamba uyakwazi ukuphoseleka-ke iy'nto zakho mawukude ngo-app kanjalo babukeli. Siyabonga ukuthi siyabonga.